Hallelujah. Hallelujah. Eh lithi iBhayibheli wayesancinza. Hallelujah. Amen bazalwane. Sithola owesifazane ngithe ngizoba mude. Sithola owesifazane ozele izingane. Hey Nkosi yami hallelujah. Bathi uma izala lezi ingane eh kwase kuba nempi. Hallelujah. Thank you Jesus. Zathathwa ingane zaya empini. Hallelujah. Zabulawa lezi ingane. Hallelujah. Ngithanda into eyodwa ngalawa sifazane. Wathi uma sazwile ukuthi ingane zakhe zifile kodwa iyodwa into ayenza bazalwane wathi angizuyibelekela iy'ngane zami zifile kodwa iyodwa into azoyenza wathatha amasaka wahamba waya entabeni wafike wahlala phezu kwedwala iy'ngane zakhe zazikhonyiwe iyodwa into into ayeyenza wayehlalela ukuphunga iy'mpukane wayehlalela ukuphunga amalanda wayehlalela ukuphunga iy'lwane ezazizodla iy'ntumbu zey'ngane zakhe basekhona yini nabantu besifazane abazophungela imishado yabo basekhona nabantu besifazane abazohlala emzini yabo bayakhe basekhona nabantu besifazane abazoma eqinisweni basekhona nabazohlala phezu kwaleli dwala bathi noma iy'ngane zethu zingafa basihleke amakhelwane ngenxa yokuthi siyabonakala ukuthi asinalo ikusasa basekhona nabantu besifazane abazofana noRizpa abazothi bona noma ngabe sebenuka kodwa ngizovuka ngoba khona lento ehlalayo esidunzini khona lento ehlalayo esidunzini once kwangena impukane kunamaqanda azalekayo yebo endleleni ekudaleka iy'mpethu bese kuyanuka into angayifuni angayiphuma Sokuthi hayi yize sebefile ngingeke bavikele na ngeke bavikele na Hayi. Siyabonga Jesu. Awu Jesu basekhona yini abazohlala edwaleni basekhona abazofana noRizpa noma sasandela abantu besifazane abangasazi ikhulekela imindeni yabo uma kuhlangana ngoyedwa ekhaya nawe uyafakaza Awukhona. bahlangana ngoyedwa emsebenzini nawe uyafakaza utholakala yonke indawo uyatholakala endabeni Yo. uyatholakala emjolweni Ay ay ay. Uyatholakala yonke indawo asekhona nabantu besifazane mina abazothi mina noma ngabe sekufile Thank you kodwa Jesus. lokhu ngizokuvikela ngoba abantwana bami ekugcineni ngithanda into eyodwa bazalwane ngokunamathela kwakhe lithi ibhayibheli kwehla imvula enkulu akungenzeka bazalwane ukuthi kwase kuvele kudrayi bengasekho nabathandazayo kodwa ngenxa yokunamathela kwakhe kunezinto ezizokwehla ngenxa yokuhlala kwakho kuNkulunkulu kunezinto ezizokwehla emndenini wakho ngenxa yokunamathela Hallelujah. Basekhona nabazonamathela abazothinta inhliziyo kaNkulunkulu basiyehla imvula basosayibona indlu kaNkulunkulu yabo ngenxa yokuthi kunabesifazane oye wanamathela uNkulunkulu wehlisa izibusiso sayibona indlu yesonto yakhiwe babu bishop uthe last week eh eh enkonzweni sithola oh ukuzalwa kukaMoses umazali uMoses eh ngithanda into eyodwa kunalesifazane nobuhlakani uyahamba uyofihla emhlangeni ngabe besekhona abantu abantu asona uzofihla abantwana babo emhlangeni Sengibambile. Yo. Webazalwane. Kunemfula singeke sikwazi kusikwacasha kuyo. Kunemfula ongakwazi kusiyophuza kuwo amanzi. Ngenxa yokuthi kunesiphithiphithi. Kodwa siyathola into eyodwa. Ngithe last week esontweni. Basakhona yini abazokucela abantwana babo? Yebo. Basakhona na ngoba zoba igcwele inyembezi. Basakhona na bazothatha iy'ngane zabo bayoyifihla. Nala isitha khona sesimile. Simile ngama-drugs. Basakhona nabantu besifazane. Abazothi nomntana wami noma ngahlala esibayeni. Ethekwini ngizwa kuthiwa usedla emgqonyeni. Kodwa mina ngizohlala ngimbiyele. Ngizohlala ngimthandazele. Ngizohlala ngizomlahla. And ube njalo uthi ufika. Uthi uthi ufika. Uthi awuhambe uyogeza. Ngizothi mina bazalwane. Akasifaneni noRezwa. Hey Nkosi Jesu. Ngiyamthanda lo mama. Nkosi Jesu. Ngoba lo mama wenza into eyodwa abantu abangeke bakwazi ukuyenza. Uthi ingane zakho seyifile. Sazikhonyiwe. Kodwa wathatha amasaka. Hey Nkosi Jesu. Kuningi wayengakwenza. Hallelujah. Kungenza kwayengacela ngisomakhelwane. Bathi ngicela ningisize. Ningigqibise bona bangaze banuke bangaze bangihleke. Kodwa siphila esikhathini la ukuthi uma uhlala yizinto bese bayahleka. Awuhleka abantu bezwe. Kodwa uhleka Amaphakathi. Siphila nawo uNkulunkulu wathi kuNowa akakho umkhumbi wenza into eyodwa kwangena yonke into emkhunjini. Siphila kuleso sikhathi uthi uma ngabe ingane yakho beyizwile ukuthi idlwenguliwe bahambe bema akiphela lento akamvuka abantu besifazane abazothi noma ngabe isenhlungwini. Hey Nkosi Jesu. Hallelujah. Kodwa ngenawe enhlungwini. Hey Nkosi yami. Siyabonga Jesu. Abantwanami bangakudela Hallelujah. kodwa mina ngizokufukamela. Zokufukamela. Noma bangakhuluma lo yonke into esikoleni bakuhleke bathi kini lithekile. Afike umzali ingane uma imrepethela athi mntanami kusasa kuzolunga. Inkosi isahlela. Inkosi isadeka le elathi itafula lisalungiswa. Bayeke laba salivele lidekiwe. Kodwa inkosi isahlela. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Inkosi Jesus. isahlela. Hallelujah. Ungamvikele na umntwana wakho. Thank you Jesus. Yize senuke sezalile. Hallelujah. Wazala ingane ozaphendelela. Hey Nkosi yami. Ungaphunge na. Phunga ngomthandazo. Hayi bazalwane bayabiyelwa labantu. Thank you Jesus. Athi noma Thank you Jesus. ehambile kwenze kwagibhita. Engakafanele ukugibhita. Thank you Jesus. Uyophunga nje ngomthandazo. Awu uNkulunkulu. Nkosi ngiyamlanda. Ngegama likaJesu. Ngiyamlanda la hleli khona iyabuza ekhaya. Ngiyamlanda yathi thina siyadala. Thank you Jesus. Hallelujah. Uyadala na phezu komntwana wakho. Thank you Jesus. Wabantu besifazane ninamandla nina. Hey kunjalo. Nina niyimisile imizi. Hallelujah. uNkulunkulu unikezile amandla. Hallelujah. Thank you Jesus. Ungazideli. Hallelujah. Uma kade usulahla ithemba, Thank you Jesus. awukuhambe uyofunda le ncwadi. Hey Nkosi Uzofelwa Jesu. yingane. Hallelujah. Thank you Jesus. Zife ingane zakho. Sure. Hallelujah. Thatha isaka, mshona leso sikhathi kwakunamasaka brown mhlawumbe. Hey Nkosi yami. Uyambathisa. Hallelujah. Ngoba ihlazo lakho kumele liphumele ngaphandle. Hey Yo! Hayi. Jesus. Hlazo lomyeni wakho ungalikhiphi ngaphandle. Hallelujah. Ngoba uzokhuluma kanti ukhuluma kumuntu o-wrong. Akuyazoma lapho umama uNhlanzi. Ungabona umama uNhlanzi enje. Jesus. Siyaphuma. Hallelujah. Siyaphuma. Hey, Nkosi yami, hallelujah. Siyaphuma. Thank you, Jesus. Emshadweni yethu siyaphuma. Hey, Nkosi uJesu. Emsebenzini siyaphuma. Hallelujah. Ekhayeni lethu siyaphuma. Hey. Even phakathi enkonzweni siyaphuma. Ngoba zikhona iy'mpukane zizohlala phakathi ebandleni ziyibonise lesi sidumbu. Hey, Nkosi uJesu. Ay, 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 ay. Siyaphuma. Ungephunge na? Ungephunge na? Yo. Umntwana kwakho usanyakaza khona. Noma ubuka abantu ukuthi benze njani bayathandaza Eh, Nkosi yami. Nkosi uJesu. Hallelujah. Sisesikhathini sokwakha umkhumbi kaNowa. Hallelujah. Bathi bethandaza bebekhwebana. Ay, Bathi Jesu. bethandaza abanye abanye badla oshephisi. Hey, Nkosi yami. Ngithe sisesikhathini somkhumbi kaNowa la kungena yonke into phakathi. Hallelujah. Hey, Nkosi uJesu. Bazalwane, besifazane, ngizothi kuwe ungakhali ukhalela indoda, Hey, Nkosi uJesu. Sho. kodwa ingane yakho ungayikhaleli. Hey, Nkosi yamakhosi. Phela mina ngiyanazi nichathaza kabi mina ngengane zenu emadodeni. Hey, Nkosi uJesu. Ayidayise nje umuntu ingane. Stepfather sidlwengule ingane. Hallelujah. Ungasho lutho siphila ngaye lo baba lekhaya. Umuntu wesifazane. Isekhona nayinimba. Isekhona inimba kuwe. Hey, Nkosi uJesu. Noma sekufile kufe umntwana ofela ngaphakathi waze wabona nawe waze wabona. Waze wabona. Jesu. Siphila esikhathini esinzima la kufanele sivikele abantwana bethu bakamoya. Yebo, Jesu. Phumile usathane bazalwane. Thank you, Jesus. Akazini uzodestroya. Hallelujah. Futhi ufuna umuntu osifazane ngoba unamandla. Yingakho mamsingane usathane esebenzisa abantu besifazane ekubuyiseni ingciko. Amen. Hallelujah. Ngoba uyazi ukuthi nina namandla. Ngisho ibandla ingakho lifa, lifa ngenxa yabantu besifazane. Hey, Nkosi yami. Thank you, Jesus. Mina bazalwane anginayo favorite yomzalwane. Amen. Hey, Nkosi yamakhosi. Angitshela usisifile usisifile akunayo favorite. Uma ubona ngikupostele ngikuposte ngoba kade ushumayela noma uhlabelele noma kade wenzani. Ngoba ngizoposta umama sengane uma isisi wena beceleni bese uthi awu uthina kasiposti ngani. Noma ngiyathanda ukumposta angikwazi ukumposta. Amen. Ngancane ngiposta umama Ntombeni Hey, Nkosi yami. ngoba angifuni ulimale. Kunezinto ezokulimaza. Hey, Nkosi uJesu. Ngisho kanjalo ney'ngane zakho uma uyizele. Treat ngendlela efanayo mama. Ungathi ngoba le kule nyanga ithengile ukudla le akasebenzi le bese uyinika uthando kangcono. Hey, Nkosi uJesu. Thanda abantwana bakho ngendlela efanayo. Thank you, Jesus. Bafukamele kuhle ngesikhukhukazi. Sifukamele amachwanazo luqhamuka ukhozi lufuna ukuzohlwitha. Hey, Nkosi yami. Qhamuka isikhukhukazi sibe siwavula amaphiko. Sithi nje. Sithi nje. Lubathe ukhozi. Isikhukhukazi siyakrwebha. Siyafika. Hey, Nkosi yami. Hey, Nkosi yami. Ungemvikele na umntwana wakho. Vikela Hallelujah. umntwana wakho kamoya. Amen. Ukuze uzohamba kahle enkosini. Hallelujah. Ukuze ezokutshela ukuthi lokho akukhuluma. Hey, Ukuze Jesu. ezokutshela ukuthi yenza kanje. Hallelujah. Lokho awukudle ngoba mina kuzongipolisa. Hey, Nkosi yami. Lokho awukudle nje ukukhulelwe mina uzophalaza. Asidli nanoma yini. Asikhulumi nanoma kanjani. Hallelujah. Wemaziko ngenzela itiye kusho baba. Hey kanti wena uthume ngalo siphepha kithi. Akekho nesiphe. Hallelujah. Siyakha. Thank you Jesus. Kuze lengane osiphe kusasa uma eyogana abuke into ayibukile kumzali wakhe. Amen bazalwane. Singeyifane nana lo muntu wesifazane. Owaphuma abantwana bakhe. Wambuza ngesihlala bazalwane idwaleni. Wabaphungela wahlala kuleli dwala wahlala kuleli dwala wahlala kuleli dwala wahlala kuleli dwala wahlala. Yebo Jesu. Wahlala kwase kwasondela isikhathi. Awu Nkosi uJesu. Sokuthi uyanamathela. Yehla imvula ngenxa yokunamathela kwakhe. Nabantu abasizakala ngokuhlala kwakho kuleli dolozo namathela. Woza MC. Awu Jesu.